Umdlalo wamanzi uqala kogeza ikhumbi. Kuyena oyilivulandlela ngoba ikhumbi kufanele liqale lidla amanzi ngaphambi kokungenela umncintiswano. Kuyabiza futhi kuthatha isikhathi ukugeza ikhumbi. Ngosuku nje uma kuhambe kahle, ogeza imoto uyawenza R500 amarandi. Ngishulini izulu ngigeza le moto. Ngihamba umfokaxhakaza uKagiso. Wangicela ngenzele moto imidlalo ngihamba naye. Nabafethu omunye kuthiwa uphara nabafethu osifiso omshwele ngiwasha nabo. Ngibonga ukuthi sibambisane lo msebenzi esiwusebenzayo. I-process yokugeza imoto kumele ube nesikhathi. Ube nemali because imali ukugeza imoto. Kakhulu futhi idinga izinto zakhona ukuthi iqwebezele. Imoto ihlulelwa ngokuhlanzeka ukusuka ngaphandle kuya ngaphakathi ngisho injini uqobo kanye nomshayeli wayo. Number 1 kufuna ube udriver. Awukwazi ukuthi udriver futhi uzofaka imoto ufaka ophacu uveze ithende ezihlaza imoto iclean. Kufuna udriver ahambelane nemoto yakhe. Ngoba abantu bangayikhohlwa ukuthi aim yomdlalo wamanzi ukushintsha legama elithi o taxi driver kwi taxi industry omageza. Yabo I mean mina mungathi ngibizwa ngomageza ngibizwa ngomageza kuphi? Yabo so lento ishintsha i-taxi industry ne-mindset esebantwini ukuthi o-taxi driver bayangcola. Lo mdlalo usuneminyaka eyisishagalolunye waba khona. Likhulu iqhaza olubambile ekugqugquzeleni ukuthula kule mboni edume ngesibhamu. Kahle inhloso yalo mdlalo eqaleni kwethu masiqala lento sasifisa ukuthi kwazane o-driver ekwazaneni kwabo driver nama-owner wethu siwahlanganise. Ngoba ekugcineni into eyenzekayo lapho uthi thola ukuthi ngiyasuka la ngiye eNatal ngivinjwa abafowethu ngale Natal mhlawumbe ngicela sengihlukumezeka. Ekubeni abafowethu laba babekela ukungigada ngalo kanye mhlawumbe bagada umsebenzi. Bayabaza abantu abamosha umsebenzi kodwa bazoqhaphaza mina ngiyisukele khona bazi ukuthi bangibona kanye. So isifuna ukuhlanganisana sisonke ngithi mangisenkingeni ngiseNatal kube khona umuntu ongisizayo. Lo mdlalo uhanjelwe amatekisi abuya ezifundazweni ezihlukene. Mina I believe ukuthi indlela engosha ngayo le moto le. Kweyindawo eziningi ngihambe ngayo iyawina and I believe ukuthi nala futhi isazowenza umehluko. Batho abangada bayedelela Free State. Uthi abantu abaningi bayayidelela iFree State. eFree State zikhona imoto ziyahlanjwa. Lena ihlanjwa kabili ekseni nasemini. Lentokazi uMichelle Mulife iyona kuphela owesifazana ongenele lo mncintiswano. Ithi nothando olukhulu lwamatekisi. Being conjoined with a brother of mine, it actually works better because more likely there's people who would say this is a man industry, honestly speaking. I've worked out of mine, by the way, so it's more like the same. I mean, everybody who goes down there at a mine, they would basically say it's a man's job. I mean, I remember how my first day was. I was very scared, honestly speaking. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngenguvusizwe lana.